ngaphandle kokuphila kwakho uNkulunkulu kuthina sifana nento engekho. Njengoba kuphila nokukhanyisa umkhwela wethu ngabantwana bamathongo nethunjwa. Kulezi ipho esikayicelanga uNkulunkulu makube khona ukukhanya nokuhlakanipha. Masivuleke indlebe uNkulunkulu nengqondo ithambe. Inhliziyo yomsindisi ongcwele mayifunde ukwamukela izimo zasemhlabeni ngesikwazi ukushintsha. Singobani ukulwa nendalo kaNkulunkulu? Singobani ungalaleli izwi likaBaba? Singobani ungathobela umthetho wendalo? Nkosi masixhumane nemvelo ngoba abezizwe basishintsha. Besebenzela imikhuba yobumnyama Nkosi. Abane-agenda engasile yokufuna uNkulunkulu wami ukuthatha umfutho yethu njengokudla sifana njengemfuyo yokubona kepha ikhona inkosi. Yosikhulule emakethe wakho. Ikhona inkosi Zinoprim iya. Health support iya. Ikhona inkosi yosibhekelela. uNkulunkulu okuphila nokukhanya. Siphakamisa impilo zethu njengabantwana bezithunywa. Uyinkosi engcwele kulunga. Mangiyakeze izizwe uNkulunkulu masikhipha amagama okuphila emlomeni wakhe. Nalabo abasonayo basemhlabeni abafuna ukusiguqula inhliziyo Nkosi. Bathunyelwe imimoya yobumnyama ukuthi umsindisi ongcwele basiguqule iplan nefocus yethu. Ilingo zomhlaba uNkulunkulu wami sivualize liyoshona ilanga. Masithi siqhamuka uNkulunkulu ongcwele kodwa singabi nalo ikhaya kuthi abantwana bethu. Abantwana bezithunywa. Zinoprim iya. Awavuleka ama-halls of amenity. Right, siyabingelela. It's been a very long time sesidiscuss ngakhuluma. Ngixolisa ngalokho. Kwesinye isikhathi kuyafika isikhathi lapho khona uthola ukuthi kumnyama nje akwenzeki lutho. Awukwazi ngisho uku-afforda idatha. It happens kumntwana kamoya, even in general nje, but umntwana kamoya obviously mangabe kune shift enzakalayo, you feel it more than the regular person. Uyayizwa ukushintsha komoya kuhleli kuzoba nomthelelo. Njengoba sikhuluma nje manje, umoya wenu uphansi, umoya wenu
unalento ukuthi ngathi ngavele ngiyeke yonke into. Uvele ucikekile nje, yazi namhlanje ucikekile, uvele wathi nje yazini ngicikekile nje. All of a sudden wavele wanyanya, wavele wacikeka, wavele wayeka yonke into oyenzayo. Ngikhuluma ngento oyenzile namhlanje. Ngoba kuyazwela kodwa kuyaye ukuthi u-understand ukuthi isimo samoya sikhulula, kodwa ekugcineni singabantu nathi and uyazwela. Ukhuluma nomuntu okwaziyo ukuthi isona siphi isimo okusona, nodlule kusona, nosazodlula kusona, nokuthi indaba yakhe yaphi. Ubuhlungu, kuba nemimoya, kodwa futhi kumnandi. Njengayo yonke into inama-polarities, i-law of polarity, umthetho wendalo loyo, ukuthi izinto ziba ngxenye zimbili. Kunobuhle bayo into ngendlela oyiphesiva ngayo, kunobubi bayo ngendlela futhi oyiphesiva ngayo, depending ukuthi ungumuntu ophesiva kanjani. Siyabonga-ke ukuthi-ke sikhona, siyaphila, siyakhuluma. Ke ngiqale ngibike indaba yenyanga esesibhakabhakeni ukuthi inawo kumthelela-ke le ezoba khona la entweni yokuthi ngathi unolaka, ngathi ucikekile, ngathi unama-emotions. Isikhathi sothando ngazuthi kulabo bantu labo that you find comfort on, or uthole comfort kubona, usondelane nabo, kunento enhle abangase bayilethe ezokwazi ukuthi umoya wakho uyolaphe. Nkosi yami, kunzima ukuba nemimoya. Sikhuluma indaba yesikweletu efanele ukhokhelwe sona. Sikhuluma indaba yesikweletu yesithunywa esaziyo, isithunywa sakho ukuthi siyakukweleta. As much as zifika lezi ziphiwo zosiphazamisa ngey'mpilo zethu, zifika zizobulala ukuze zikwazi ukuthi zakhe. Into yakamoya iyalindwa isikhathi eside, especially la kwisithunywa. Isithunywa sithatha kude, kanti futhi sinako ukuthi siqhenye ngamabomu nje, usikushaye uvethizeke khona uzokwazi ukuthi uqine. Awukwazi ukuthi uthambe ukuze uma uhambe emhlabeni usufinyelela ngani. Ungabi nale bhadi lokuphinda ubuyiswe futhi uzozalana emhlabeni. Cha, lokho kufanele ukulwela ukuthi ungabisabuya uzela kulo mhlaba. Ngithi-ke bantwana bakamoya, isikweletu abanaso ngathi afanele basinikeze sona isikhathi sokuthi bakhokhe iy'kweletu zethu. Nathi singabantu, nathi sineyifiso, uzwakele ukukhala kwethu. Kanti-ke kubuka sengazi ukuthi abantu abazithunywa sebenza kakhulu, benza kuze kube over, kunento yokungacabangelani, ngoba bona banama-emotions, amakhosi amakhulu asewuhlabile awulawula ukuthi kahleni bo nabe seniba harsh kangaka. Kwenzekeni? We have been watching you for some time, nizithunywa zey'ngane zenu, kodwa why have you been so harsh? Yes, siya-understand ukuthi sanifundisa nani, ngoba nikho la nikhona ngokuhlakanipha kwenu, nani kunabaphezulu kunina. Excuse myself. Kunabaphezulu kunina abafike abanifundisa ukuze nikwazi nokudlulisa iy'mfundiso ey'nganeni ukuthi izinto niziphathe kanjani. Kodwa kunento eniyikhohlwayo nina, ngoba nakaninayo imizwa, nine-logic. Abanama-emotions phela abantu abadala. Izithunywa azinama-emotions, idlozi zinama-emotions. Line-logic ukuthi this is right, that is wrong. Okay, this is how it should be done, and that's that. Ayikho enye indlela, right? Ebese mase ifika lento kumuntu wasemhlabeni okuyithina, siyazwela singabantu benyama. Bayakwazi lokho ukuthi siyazwela, bona abasazweli ngoba sebekhaliphe ngale ndlela ukuthi abarulwa ama-emotions, kodwa barulwa i-logic ukuthi this is how things should be done. Uyabo, manje sebesikhathaze kakhulu ibonakaliso kanye nesiprofetho sesivelile ukuthi abantu abazithunywa abasiphethe, they have been very harsh towards us, and there is a good thing about it, and there's also somewhat challenges about it, because uma ngabe isithunywa sesiletha into sivele siyilethe kwasakudikila, ivele ifike ibe yiningi. Uma ungafundisekile ukuthi uyiphatha kanjani into elethwe isithunywa, uyaye ucindezele ngoba isithunywa sinamandla kakhulu. Siyaye sicindeze ngoba manje mangabe isithunywa sivumile nedlozi suke livumile nethongo suke livumile, lezi idalwa zo-3 zisebenza ngokufana ukuze
ngokulingana ukuze sikwazi ukuthi kube khona ibalance yokuthi usebenzeke noma kube khona umsebenzi owenziwayo, the work of yourself, because into yesiphiwo ayizange ukuthi fanele usize abantu basemhlabeni kuphela, kepha ize nangokuthi kunazo zonke izinto uzi-understande wena ukuthi ungubani, understande indalo kaNkulunkulu ukuthi uhamba kanjani, khona uzokwazi ukuthi u-align nayo. Isithunywa size ngaleyonto. Lokho okunye abakushoyo singasho ukuthi sekuya-edwa ngaso, and futhi isithunywa ngabe ujwayele noma idalo ukuthi nizibeke higher and higher and higher and higher, because isidalo asihlezi sikhona empilweni yakho. Isidalo sifuna ukuthi ufunde independent. Isidalo sifuna ukuthi ukwazi ukuthi uzimele. Manje isidalo sokushiya kanjalo isidalo sikubuke nje zikunetha ngoba sifuna ukuthi ufunde uzimele, but uma usheshe uyibamba lento ukuthi umele ngisheshe ngifunde ukuzimela, ngingathembelile ngezidalwa kuba ukuthi zona ziyi-additional power kwi-quest yami yempilo. Ila khona uzokwazi ukuthi ungahlukumezeki ngalendlela abanye abantu bahlukumezeka ngayo ezithunywe kulezi phiwo zethu esiphiwa sona, ngoba isiphiwo siyahlukumeza, more especially kuma-emotions. Yabona uma sizofuna ukukhala, uyabona uma sugula uphathwa iqolo, uyabona uma suphathwa imlenze, uyabona uma suphathwa ikhanda, uyabona uma sizocikwa abantu, uyabona uma ngabe uzokwazi ukubona izinto zabantu, ubone nabantu iy'nhliziyo zabo, umuntu apretend ebusweni kodwa uyambona ingaphakathi ukuthi wazwabona umuntu ayimnandi leyo nto leyo. Yabona uma ngabe sizo-challenge'a imizamo yakho ukuthi uzama ibhizinisi, hayi bo ibhizinisi liyashabalala, hayi bo umendo uyashabalala, hayi bo i-relationship iyashabalala, ngenxa yalesi siphiwo kuyahlukumezana ukuba nesiphiwo. Yingakho ngithi kunabantu abakhulu abaphezulu kule nyanga le ezoba khona, this full moon. I think it's the last full moon yonyaka. Kule full moon ezoba khona idalwa ezingaphezulu kakhulu zehlele ngezansi zafike zawuhlaba zawulawula ukuthi cha, engazi ukuthi senihash kakhulu, ake kube khona isikhathi la khona manje sekuyisikhathi sokuthi nikhiphe izinto esezifunwa izingane zezithunywa. Ake kube khona amaketanga aqaqwa, because you have been very harsh and we've been watching you and you have been too harsh towards ingane ngoba nibuswa ukuthi ama-emotions aninawo. Ingakho-ke manje kunalento engazi ukuthi ungayeka yonke into oyenzayo at this point in time, uyeke yonke into oyenzayo, ube khona ukucikeka. It's because usuke sekufika isikhathi sokusetshenzwa-ke manje nake isikhathi sokusetshenzwa lesi sokuthi kubukeke ukuthi intoni epossible neseduze kwakho okuzokwazi ukuthi uyithole ubukade uyifisa all this time, right? Ukhumbuleke njoba kuzo isikhathi esiphithiphithi nje, isikhathi sefestive, awuhlangene nefestive wena. Festive akuyena umngane wakho, awuhlangene nesiphithiphithi wena. Uyazazi inkinga zakho ukuthi wena uhleli uzivalele, uyazazi ukuthi awuzwani nesicefe, uyazazi ukuthi uyazicikekela. Ngakho-ke enza njena, thola isikhathi sezibane. This is a time for fire spirit. Thola isikhathi samakhandlela, ushisa izibani ngisho ngathi iziyophela inyanga. Njalo uma ukhuleka uthatha umentshisi ushisa ibani zakho, ukhuleka bese uyazicisha. Izibani zesithunywa aziphephethwa, zicishwa ngesandla. Izibani zesithunywa aziphephethwa. So use lezo zibane to inflict this fire element le ekhona njengamanje, because umlilo une-force, umlilo, right? Une-force enkulu. Umlilo can bend just like amanzi. Ungasho ukuthi umlilo namanzi kucishe kuba bangani ngendlela ethile, because amanzi can bend, amanzi can take any shape just like umlilo can take any shape. Umlilo is not limited ukuthi unale shape kuphela. Umlilo can take any form and any shape. Phola mntakamoya, phola mntakamoya, ungacabangi kakhulu, ungadinwa kakhulu, ungabe nosizi kakhulu kulesi sikhathi whereby awazi ukuthi liyaphuma noma liyashona. Zibuhlungu iy'nhlungu zesithunywa, kodwa izwa uma ngikutshela ukuthi hey, amandla onawo awufaniswa nalutho. Siyabonga kakhulu.